Rasukushikile. The People's Choice. Sendleleni Intokozo FM le izoqumba phansi. Rathi ke mzuzu yaveleke yavuma yabake 12 lishaleke lona ihora lesithupha amasane kuvulela umsakazo sithathe lithuba sikubingelele sikwamukeleke kulona uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs igama ngiyumjabulelwa ngiyumondli ngokuyamukela sami sibongo ngihle nawe ke kulamlelo na ihora lesikhombisa sikubhekela ke indaba ezitheza hlabahlosa usukwini indaba ke ezenzakalayo ke emphakathini enjoba ke sibophezela ke siuhlelo ukuthi ngasonke isikhathi ke siyafinyelela kumphakathi kuyo yonke ke sisaka zilayo elangeni lethu namhlanje sizobheka kabanzi ke udaba lakhe ke unobuhle wakakhomo ke wabhekana nengwadla yokuthi ke abe ngaphansi kwesimo sokulimala ke limalela khona ke emphakathini esiyaqinisekisa ukuthi khona ke sibhedlela esikhona la eduze emlazi emshiyeni Prince Mshiyeni Memorial Hospital nala khona ke thola ukuhlengeka khona la emlazi ke ngihambedwa sinake umama okanye ke umama womntwana yena ke uMantombo wakakhomo kanjalo ke nalo ke ilunga lomndeni ulondiwe wakakhomo na ke upapasi ongelinye ke lamalungu omndeni uphinda beke uyena kumholi wawo ke umphakathi solibheka kabanzi lona ke udaba ukwenzeka kwalo ke ukuthi kuza kanjani ukuthi ke umntwana ke agcine esebhekana nesimo sokuthi abe sesibhedlela sathi thoba sikubingelele mawami sikwamukele kulona ke uhlelo. Yebo. Siyathokoza kakhulu ma ukuthi sibe kanye nawe ke sobheka udaba lithanda ke ukuthi libe bucayi kakhulu lwandodakazi ke sikhuluma nje ukhona sibhedlela sidlulele sekuyena ulondiwe wakakhoma sikubingelele sikwamukele kuona kumsakazo. Alright ke siphinde siphuthume sekuyena ke upapasi sibingelele mfowethu sikwamukele kulona ke uhlelo. Angibingelele abalaleli bentokozo FM ngibingelele nawe Bhutini neteam yakho yonke estudio. Asithokoze ukuba nawe kade nganigcina kusiyasiqeketha ngiyabingelela. Rathi ke emlaleli lapho ngasekhaya ke udaba olithana ke ukuthi libe bucayi ngendlela emangalisa mhlawumbe ke asivele siqale ngawe papasi ke siqale sikubonge ukuthi mfowethu siuhlelo siyasiqeketha current affairs umsakazi Toz FM siyazithoba ke ukuthi sikwazi ukusebenzisana nawe salibona neqhazo libambayo khona emphakathini ukuqinisekisa ukuthi ke indaba ezenzeke emphakathini ke uyayivukuza bese ziyakwazi ukuthi zilandeleke ingakho ke sikanye nawe khona la endlini zomsakazi siqale singene mfowethu silibheke ukwenzeka kwalo udaba sambona unobuhle esesesibhedlela kufinyelela kanjani ukuthi agcine esesesibhedlela. Angibonge ithuba msakazi mhlambe sithande ukuxwayisa abalaleli noma ababukeli abanezinhliziyo ezintengayo ngalodaba because mase bengena abomndeni bedipha kulona ngithengise clinic namhlanje mangizwa ireport kadokotela abaqale bambona inyantisa igazi kakhulu sabuye saxoxa namaphoyisa futhi khona osukwini namhlanje kube usuku olubhizi umntwana esibhedlela uphuke wonke amalungu omzimba and ukwiward eud7 okwiward yabantu abaphila nokungaphili kahle engqondweni so udaba lethu lithanda nje ukungabi mnandi kodwa uma umntwana nosisi umntwana sizobanika ithuba ukuthi baphawule kuthina lufika bafike bezoyikhalela njengoba wazi mfowethu ukuthi sine Purpose Hope Organization bafike bethi nalo udaba amaphoyisa kaboshwa umuntu kuze kube lesikhathi bathi akakaboshwa umuntu kuze kube lesikhathi asingene kuwe londiwe mfethu nangu usisi nobuhle wakakhomo ulimele kwenzakalani inehole lekuthena agcine limala azagcina bese sibhedlela. Engingakusho nje usisi wami unenkinga nje yokuphazamiseka ake ngisho unenkinga ye depression. Okay. So abanye abantu bake bangam-understand. Shuthi wahamba ekhaya kwakuyisonto. Shuthi wafonelwa umuntu owayethi umfundisi wakhe wasesontweni because unokuya esontweni. Wamfonela wathi akafike esontweni kunenkonzo. Mefika esontweni wathola ukuthi akulona iqiniso. Because lento uma sithi siyayilandela ngazi ukuthi into ebiplaniwe. Mefika esontweni wafika wathola ukuthi akulona iqiniso lelo. Wakhonza because wafica kukhona inkonzo eyayikhona. Waqeda methi uphumele emgaqweni waqhamuka imoto ayesho ukuthi ile moto ezinkulu ezama range
egrey. So yafika le moto le yama yona kuthi hayibo yasibanibani wena ngiyakwazi uyingane kaSibanibani ubaba wakho ngiyamazi kakhulu ngangimazi kakhulu because amseko athi ayoza ngokuphe ulift yabona shuthi naye njengomuntu nje ophazamisekile engqondweni shuthi naye wabona ukuthi vele la ekhona i-long distance kukude wawuthatha ku lift kanjalo kanti umuntu uzolokhunje uzothatha advantage wamthatha wathi hayi asiye khona engifuna ukucosha la atrocity egarage mefika egarage uthi wamnikeza u100 wathenga ama wings angazi nebhega yini baqhubeka ke uthi wathi hayi uthi ngiyojika la endlini eFreecom sofike endlini kube khona engikuthathayo mase ngiyakubuyisa yilapho ke wafika wathatha advantage wathatha isibhamu wasibeka etafuleni wathi awusayindawo. Sikhuluma ngalo owamthatha ngo lift ephuma esontweni wamfica emgaqweni. Yebo. Okay. Wathatha advantage wamnukubeza ngokusho kwakhe. Ngokucansi. Yebo. Okay. Uthi ke wabhema lo bhuti lo yilapha athola khona ithuba lokuthi eqe. Uthi wahamba ngezinyawo nje wayicathula wayeseshiye lapho wabaleka mebaleka angazi wahamba wahlangana nabanye abayi2 ababehamba ngemoto mnabo angazi noma babehamba ngemoto noma babehamba ngenyawo istory sakuphana ngisitholanga kahle so mebefika nabo bafike bamhlanganyela bo bawu2 bamnukubeza nabo the time ethi yo report emaphoyiseni wafica yena isuspect ilunga lomthetho uthi wafika wajika wangakwazi ukuthi areport udaba lokuthi usehlangabezana nenkinga because uthi wayesaba ukuthi kanti lo muntu lo ngithathile uyiphoyisa. Kusho ukuthi mawami ke masi singayigoqa sibeke uNobuhle wathi uma ngabe ephuma esontweni wahlangabezana nokuthi uficana nemoto ekuyiyona ke operation lift lo operation lift wahamba naye wafike waya naye endlini yakhe wafike wakhipha isibhamu wabeke semnukubeza ngokucansi emva kwalokho mayesethu yakobika emaphoyiseni useyifica yena lo muntu obekade emnukubeza ngokucansi ukuthi naye uyilunga uyilunga lomthetho kushuthi uyiphoyisa wangabe sakwazi ukuthi abike lona ke udaba bona kamaphoyisa ngoba eficane nokuthi ke umgili ungomunye wabantu bomthetho. Mhlambe ke mama Mantombo asibheke indaba yokuthi sekwenzekile konke yini lesithathe yabeka uNobuhle esibhedlela. Mbeke esibhedlela enkulu ukushawa la e38 eshawa ebaleka uthi ebaleka zona igebengu waziza umngenise emzini umuntu ethi uyocela usizo kanti usezofika shawe futhi nakhona bathi kunenja la ekhaya indaba enje ingakulumi kusho ukuthi umthakathi uzothakatha wangalunywa yinja. Kusho ukuthi mawami ngekhathe baleka ubese hujwa ile moto embili athe mabethola ithuba lokuphula ukundleka kulo iphoyisa zabe sezimfica emgaqweni babe sebeyamsukela mayesebaleka wangena emzini umuntu kulo muzi bathi ungene kanjani ngoba khona izinja la ekhaya kushuthi uyathakatha. Yebo bamshaya ke bemcontsisela nangoplastiki bemshaya ngamalenteli bemshaya ngayo yonke into maplangwe yonke ingidi amaketanga bemshaya nje bembulala. Papa simfethu udaba ke lolu lokucayi ngendlela emangalisayo ke uma ngabe ke umntwana esebheka uneminyaka emingaki yena uNobuhle? Una 27.
una 27 uma lufinyelela kini udaba nelisingathe kanjani? Akwengithi nje uNobuhle uyintombazane ekhulele endaweni nesiyaziyo futhi ukuthi inenkinga yongaphili kahle engqondweni. Okusimangaze kakhulu ukwenza konke yonke lento sile maphoyiseni saya ekliniki okunobufakazi obuningi nobuqanda ikhanda ukuthi babengamshaya kanjani umuntu ongaphethe mithi nongaphethe lutho cause bamshaya baze bamdabula ingubo. I-report nje ephuma ekliniki muyifunda ucwebela inyembezi cause babemshiya bethi ufile bona ngokwabo cause into le eyenzeka ebusuku ngobusuku obodwa kule ikhathi zamabhizi zomhla ka1 mhla ka2. So udaba malifika kuthina besilokhu sibuka ku Facebook sibuka amavideo akhona ayo yonke lento kwenzeka amavideo ahlala simulisa umzimba lufika lushaqise kakhulu ngenqamba manga cause okubhlungu isuspect yokuqala ilunga lamaphoyisa asebenzela estation sasemkhomazi ngokusho kwamsolo. Ngokusho kwamsolo ke omunye wabantu ababandakanya kusona isigameko uyilunga lomthetho khona ke police station. Mhlambe ke ibuphi ubulungisweni ibudingayo? Siyacela kuzo zonke nje siyacela nje kuzo zonke inhlanga nje ukuthi mekukhona abangangenelela nje basisize kulolu daba cause sinenkinga yokusabela nanempilo zethu cause njengoba nje azitholwe ukushayeka le ko 38 waye balekela bona laba bemlandela asazi noma bebefuna ukumbulala bebona ukuthi uzoba exposure asazi sisabela impilo zethu nje njengoba kukhona nomuntu womthetho asazi ukuthi mhlamba ngafika enzeni cause into yakhe isiphumele ngaphandle. Into yakhe isisabalele siqinisekise kumlaleli ekhona ekhaya ukuthi udaba silamukelile ke siuhlelo siyasiqeketha current affairs samthinta umama yena ke umbali ishinga kungaphansi komnyango wokuthuthukiswa komphakathi ke wakuthembisa ukuthi uMatasa kosukuna namhlanje uzozama ke ukuthi attende udaba sebophezela ke siuhlelo siyasiqeketha current affairs ukusebenzisana ke nayo iPapa's Hope ekuthenini ke kugcine kubile khona ke isombululo kulona lolu daba njengoba kukhona nomuntu womthetho ubonakala ukuthi hamba liphele lapho. Uthinta indaba enkulu kakhulu Londiwe yokuthi umntwana unesimo sokuphila nokukhubazeka mhlambe into azalwa nayo noma mhlambe ingcindezi ayithole ngokwenzeka kwezinto. Ingcindezi ayithola ngokwenzeka kwezinto cause umuntu owasha esamncane so leyo nto ukhule nayo engayidlulisanga ngazi cause nami ngangisemncane shuthi akatholanga ukukhanselishwa kahle cause into abehlelihlala ivuse emva kwaloko kwa ukuthi nobaba womntwana uyamcindezela ufuna ukumphuca umntwana ngesimo sakhe njengoba ebuye abe nengcindezi ye depression so wathatha leyo advantage ukuthi fanele amphuce umntwana kwa ukuthi ke umntwana uyayikhulumela yena ukuthi akathandi ukuyohlala khona. Yes. So kusho ukuthi ke ezinye zezimo ezenzeka emndenini zimenza abe ngaphansi kwengcindezi kuyiyona ke igcina yenza mhlawumbe kube nesimhlambe ke papasa sibuyele kuwe mfowethu asibheke indaba ukuthi icala selivuliwe if selivuliwe lihamba kanjani ngikuthinta kakhulukazi ngoba siyazi mina lapha ngasekhaya ukuthi uPapazi ngomunye wabaholi okuyibona ke abathe bafundulula lona udaba luze lifinyelele kuwona ke umsakazo Intokozo FM lona ke uhlelo siyasiqeketha current affairs siyayisebenzisana naye kuyaye kube kuhle ukuthi angafika umuntu anginikezele udaba bese kube ngathi nje seqedile kufuna indlela enihambe yonke ngoba nguye osuke enomongo waludaba liphelele. Lufika udaba angilikholwanga okokuqala cause into omuyibuka ku social media ubuye ube namanga ngawubona egroupini yasemgababa ubelong to us but ngangayitshela ukuthi ngabe ilunga lomphakathi ngempela nento ebhalwe khona lithe mangiliqala
ngililandelela ngathola ukuthi udaba ol serious. Icase ikhona ivuliwe nanamhlanje uma bevula sikhuluma nje siyovula rape manje because bengakwazi ukukhuluma zonke leinsuku from umhla ka2 kuze kube namhlanje masiqeda nje sidlulela la ePrince Mshiyeni lathe khona amaphoyisa khona iward lapha elushushuzela abathe ukhuthazelo ushushuzela abathe fanele siye kulona siyovula icala le rape into abhekane nayo lo mntwana ubhekane negameko ezu4 ngosuku olulodwa ukidnapwa ukuzama ukubulawa nokunukubezwa ngokucansi egcineni wabeseshawa umphakathi na umphakathi emsola shuthi kulomuzi aya kuona umuzi ayethu uyofuna usizo khona kwadla ukuthi soko2 intatha bamsola ngokuthi uyathakatha babezana bawomakelwane babese bemshaya so nathi lusithinte kakhulu lo daba usuku lonke namhlanje besehla senyuka icase number ivuliwe ikhona amaphoyisa athe asophenyweni rathi ke mlaleli ukhona lapho ngasekhaya sikasami ke imizuzu yethu abemillion ubeganqa gamanqa lona ke ihora lesithupha emambasana kuvulela umsakazo kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs naye ke umama uMantombi wakakhomo umama ke wengane ke bese ebhekane nesimo sokuthi ke inukubezwe ngokucansi iphinde ke ishawe endaweni yasemgababa ke 38 akahambi ke yedwa hamba naye ke uLondiwe Khomo oyilunga lomndeni kanye naye ke uPapasi ke umvukalithuli uMadlanduna ke ngaphansi kwayo ke Papa's Hope ngiyaqinisekisa ke ukuthi udaba lolu esohamba sekuzona ke indaba zokugcina osukwini bese siyabuya siza kogoqa sohamba naye sohambisana kanye nabo ke uPapasi nawo kamalungu omndeni uqinisekisa ukuthi ke udaba lugcina lufinyelelile esigabeni sokuvulwa kwecala lokubezwa ngokucansi kanjalo nakuyona ke iPad okuwuphiko olubhekelela amacala asukenziwe iwona kamaphoyisa sosebenzisana naye Papa's Hope uqinisekisa ukuthi nakulona lo phiko ligcina lifinyelelile udaba ngoba kuba udaba olubanzima uma kungokuthi libikwe emaphoyiseni kukhona nephoyisa phakathi kodwa ke uma kukuthi libikwa ophikweni okuyilona elibhekelela kakhulukazi ke amacala esukwenziwa amaphoyisa ila khona kuyayi kube lula kakhulu esongoza ngala kosomabhizinisi na kanjani sokwamukela indaba uma kugamanqa elona ke ihora lesithupha emva kwaloko sube sesosonga engalo ke udaba lwethu izindaba zentokozo FM zinjengoba zinjalo Ratsibonga khulukuyena ke Wonderboy ke umfana Nqobo ufuze ke ubhuluke lomswenko kade sinikezela indaba ezogcina ke usukwini lwanamohle na kanjani ngehora lesithupha kusesekuseni uzofika ukhanyani wakasithole ke uzokuvusa ngazo ke indaba ezigcwele kalikhumbula na kanjani ke emsuzwini yami sayibinga 20 nanhlanu ndubekushaya lona ke ihora lesikhombisa salalele lona uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs la khona sinaye ke umama uMantombi wakakhomo ke kanjalo ke naye ke udadewethu ke Londiwe wakakhomo behambisana naye ke uPapasi sibheka ke udaba elwakhe ke unobuhle wakakhomo ke wabasenkingeni yokuthi kuyanukubezeke ngokucansa phinda shawa amalungu omphakathi ayimsola ngeli ukuthi ke uyathakatha emva kokuba kade ke phundulukile kwabamsola ngeli ukuthi ke uyiphoyisa kunguye ke kukholakala ke ukuthi wamnukubeza ngokucansa mawami sinjani isimo ekhaya emva kwaso ke isigameko siyazi ukuthi uma kwenzeke igameko eyifunze lezi isimo ekhaya siyaye singabi sihle hayi isimo asikho right ngoba nemali ebengihamba ngazo ngiqasha imoto ngimhambisa bakakwazi ukuhamba ngimsesibhedlela bengiqale ngoboleka emzini yabantu ngiboleke akwazi ukugibela hamba esibhedlela genxa ke yesimo ke sesidalekile bekwenza ke ukuthi umama ayithole ke sebhekana nayo ingcindezi ukuthi athathe kuloko angenako nokuncane anako ukuzama ke ukuthi asindise impilo yomntana wakhe Londiwe mhlawumbe njengelunga lomndeni usisi wayo ke ingane yini ungafisa mhlawumbe uyidlulise emphakathini ngiyazi ukuthi amalungu omphakathi alalele njengamanje ngiyabona ke Thumela azwakalisa ke ukukhulu ukukhathazeka ukuthi mhlambe yini ke abantu engalindeleka ukuba bayiqaphele
emalungeni abo umndeni njengoba uke wayibeka ukuthi ke uyena ke unobuhle uphila nesimo sokukhubazeka ngokwengqondo nakho okudalwe izimo mhlambe ke kwilunga lomndeni ungathola ukuthi linawo ke umntwana noma ke ilunga lawo elibhekene nalo nkinga mhlambe ikuphi ongathi ubalekelela ngawo baqwashisa ngakho kumele bakubheke engabaqwashisa ngakho nje ukuthi if umuntu wakini umbona ukuthi isikhathi esiningi mhlambe umuntu ofuna ukuhlala yedwa ofuna nje ukuhleze yedwa ngiyabakhuthaza kakhulu ukuthi engathi singasondelana nabo umbuze izinto nje ayifila ngaphakathi because kulesikhathi esiphila kusona manje uthola ukuthi omunye bengeke agcine elokhunja ephithanelwe ikhanda omunye angathatha intamba ezihenge yes kuhle nje ukuthi sisondelane siumndeni mokhona umuntu ombonayo ukuthi even ngisho ukuba short tempered komuntu ukulandelela ukuthi why esheshe dinwe why esheshe noma nje angazi ngabeka kanjani kodwa nje sisondelane if umndeni wakho umuntu oseduze kwakho umbona na ukuthi engazuthi isikhathi esiningi ufuna ukuba yedwa ungamdedeli wena ukuthi abe yedwa because awungeke uyazi into ecabanga ngomuntu njengoba yena igcine isimhlukumeza ekhanda. Right ke isimo yesingesihle kakhulu ke ungabona mlaleli lapha ngasekhaya isimo sithanda ke ukuthi sishube khona la e-studio mhlambe ke mfowethu papasi elakho lokugcina mfowethu sengindedela sibophezele ke siumsakazo siuhlelo siyasiqeketha current affairs na kanjani sizosebenzisana ke na umndeni kanjalo ke naye ke upapasi wePapa's Hope ukuze ke kuzogcina kwenzakalile ke ukuthi kube nabo ubulungiswa kulona lolu daba njengoba wonke umuntu ophilayo kweNingizimu Afrika kusuke kufanele ilungelo lakhe ke lokuphila lihlonishwe. Angibonga ithuba sibonge nabalaleli bentokozo FM siphinde futhi sibonge inhlaka social development amaphoyisa noma ke singesisi wonke amaphoyisa abheda kodwa siyabonga amaphoyisa siwafica eMkhomazi masiwabikela udaba alithathela phezulu siyabonga kakhulu esithemba ukuthi siyafisa ukubona ubulungiswa kwiorganization yePapa's Hope ibhekelele kakhulu ukuhlukumezeka kwabantu besifazane so makwenzeka lento sithinteka kakhulu nokuthi isimo lesi se-depression ngike ngaba kusona nami I understand umuntu ophila nesimo se-depression ukuthi izinto angazenza zisuke ziningi so njengoba simile siyinhlangano nje yePapa's Hope organization sibhekelela umphakathi so ziningi indaba efikayo nengasho nje umsakazo ukuthi indaba engenayo zihlasimusilisa umzimba njengoba usho nje ukuthi udaba makuthiwa kiwa nalo deep lufiksela ngenyembezi because umndeni wakakhomo akona umndeni ongathi mhlambe umndeni oright mhlambe financially umndeni osehlelweni lethu eziPapa's Hope njengoba siba nesoup kitchen makumsomluko kumndeni ongathathi intweni njengoba sika sehla senyuka kuyazwela kakhulu go petrol nasekutheni abantu bafuneka badle besinxusa nje ukuthi lo daba lude mawenza udaba olunjena ke kuthiwa yeclinic kuthiwa eclinic iphinde emshiyeni uthi usemshiyeni kuthiwa iphinde eMkhomazi so yonke leyo nto ngeke bakwazi ukuyihambela ngepublic transport ngokuthi udaba lunokusabela kakhulu futhi impilo zabo so siyalibonga lethuba esifisayo uhulumeni la khona nama stakeholders wonke ukuthi meluzwa lo daba kube khona ubulungiswa ozoba khona sibonge futhi na kwintokozo FM ukuthi imisizwa sisabela nololu daba isona station sokuqala esinalo daba siyabonga kakhulu. Right ke bekade nginabo yena ke umama Mantombi Khomo umama kaNobuhle wakakhomo ke wabhekana nengwadla ke kwedaba ke kade silenza behambisana naye ke uLondiwe Khomo behambisana naye ke uPapasi wePapa's Hope saqinisekisa ke emlaleli lapho ngasikhathi udaba sizosebenza sisebenzisana nawo ke Papa's Hope nawo ke umndeni wakakhomo uqinisekisa ukuthi inhlaka ekumele ze-account ekulona lolu daba ezigcina ze-accountile siyabonga kakhulu mfowethu. Angibonge ngibonge futhi nokuthi uveza ukuthi
abaphenyi babaphoyisa kufuneka bangenelele. Siyakubonga ukuthi uphakamise lokho because la besiyo reporter khona baze bathi asiye kwenye police station because iphoyisa okusolakala ukuthi lamnyukubeza ngokwecansi iphoyisa elisebenzela kule police station esenza kulona lo daba. Iqiniso lenjalo ukuthi uma kukhona ke iphoyisa elisolakalayo kuyakubika kwesinye stage okanye kuyiwe kwi-iPad. I-iPad yona phiko oluthatha amacala asuke enziwe yibona kamaphoyisa. Sibonga khuluma mama uMantombi ngokuthi ukwazile ukuthi ube khona udaba silibheke. Siyathembisa ukuthi la singenelela khona siumsakazo esizokwazi ke ukuthi silekelele. Sibonga kakhulu Londiwe ngokuthi ke ukwazile ukuthi ube khona uzoba ingqenyalo kohlelo. Sebophezela ukuthi sisebenzisane Papa's Hope uqinisekisa ukuthi la kufanele silekelele khona siyakwazi ukuthi sifinyelele khona. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nathi. Right ke Mzozo ishu. Okay ma. Siyabonga kakhulu nje nabonesi edangane ngendlela abasiza ngayo ufika unobuhle ngoba ngafika sebemphethe ngezandla ngoba ngendlela elimele ngayo kwazi kwasikwa ngisho ingubo ngoba babengakwazi ukumkhumula bazisika ingubo ngendlela ayivuvukele ngayo nangendlela ayishayeke ngayo umzimba wonke bengazi ukuthi bazokwenza njani baze bayisika ingubo abayigqokile. Alright ke udaba kuyakuthembisa mlaleli sisazolibele sililandelela ukuthola zonke ke nenhlaka kuze kuyoba sekugcineni emzuzweni eyishumi nesikhombisa nobekushaya lona ke ihora ukuthi akubeke lesikhombisa